after leya video engiyipostile ngikhuluma ngoSminoff ngengoma yakhe entsha lapha azobe ehamba khona noZi Nxumalo, bese ngiphinde ngibuyele ngiyibhekisise leya video. Ase ngibhekana nezinye izinto nje ukuthi kahle zime kanjani. Hayi, ngiyabona ukuthi kune-information engiyishile lapha eshodile eningi. Ngizo-add-a kuleyo video leyo. Phela usakwazi uku-edit video mase uyifakile. So ikanjena lento. uSminoff beyi-project kaMthandeni all along. Umfana athi mayembheka or insizwa or ibhungu athi mayelibheka wabona ukuthi imaphi ama-capabilities angakwazi ukwenza uku-achieve nokuthi mayemfaka isikole thizeni uzofakeka yini. Wamsondeza bacula kwaba mnandi, bashaya ingoma ethi Umubi Kamnandi ngawo 2023 kule album yakhe And Praise. Wayiperforma leyo ngoma leyo ku-Spring Picnic engekho uMthandeni. So wabhala ama-post lapha ku-Facebook. Last year webhala amanye futhi ayimboqo ekhuzana izokhipha. Nakulokhu waphinde wabhala kuzoba the Mother of All Maskandi Festival ukuthi nimtshetha ngimesabi after ukhuzana ibhale ipost ukuthi angeneleni. So athula ayibheka izinto iproject ukuthi iproject iyahamba iyaqhubeka iku-emotion manje, in motion iyaqhubeka iyahamba. So uMthandeni ukhanda ipokoza lakhe manje, ukhanda ifake yakhe, ukhanda ivision yakhe umuntu azothi mayeyibuka abothi hayi nah, this is me, this is the version of me kuSminoff, right? Hayi ngathi ngisaziba lokho ngithi hayi akunandaba. Boom, promo music kaSminoff ehamba noZi Nxumalo. Hey, akusikho ukufana kwezinto lokhuyana, isinanqa ungqo. Uyabona into ucopy and paste, uyabona ukuthi this was a transaction, business deal ukuthi nawe into esisele manje azangale zakopiyana ku-Afro bani olwandle kulo Mahu nanomcebo zikoda kusasele bona omakhazi ukuthi belandwe ngazi bazothwala nini. Baningi basazolandwa nje bezovala izikhaya lezi zasho olwa or bazobuyisa olwa. Lento isazolokhu yenzeka nje iqhubeka. Manje sekulanda uZi manje ke Nxumalo, exactly ke the way uMthandeni enze ngakhona. Ulandelwani na uZi? Sebefuna uku-accessa leya market leyana abangakhona ukuthi beyipenetrate ukuze akwazi ukuSminoff futhi awele ngale officially, not ukuthi umusic wakhe awudlalwa. But no, this was a plan all along. Bekuyi-project nje yakhe uMthandeni. Manje ngase ngiyibuza ukuthi uMthandeni wenzela ini? Wenzela ukuthi uma yena mhlawumbe sekufika izikhathi ezithize zokuthi hayi mhlawumbe useyanciphisa kancane kumaskadi sezinye izinto, azi ukuthi une-vision yakhe ayikhanda yomculo efana naye ezoba uye ngqo. Kodwa into esele manje ukuthi beyifuna uSminoff okuningi useyakwenza, ukwenza njengaMthandeni exactly yonke into. Into esisele ukuthi uSminoff azenze i-victim njengo-SK. Angisanikwa nemithuba kanye bafowethu kodwa nje ngicela ngamaskandi ngendlela nje bafowethu nami kahle njengezinye ingane. Yini kanti lena fika abalandeli bezovimba bezomkhulumela ukuthi uyasukelwa ngihlale ethuka bekumele enze njani ini uyavinjwa ubanje ngophondo. Sekumele leyo art leyo ayimasterish uSminoff yokuba i-victim. Once wamasterish into ukuthi abe i-victim uzoqala ngokuthi asola abahleli bemcimbi, asola ukhozi. Uyabona bese uyobhala ama-post kadelelana lapha ku-Facebook. Hayi uzobe sengenile-ke, uzobe seyilo ngqo igcoka, uzobe sewuye ngqo uMthandeni. So yeah, yilokho engikucabangayo ukuthi hayi it was i-project kaMthandeni all along uSminoff and futhi ihamba kahle. Nawe uzothi mayibuka uManqele esibukweni abone ukuthi hayi I did well ngokukhanda lo mfana abe yilento le.
Kodwa ke enye into enhle azobemenzela yona ukuthi umculo wakhe ukuthi azi-associate nayo ukhuphukile, abantu bayawudlala impela. Yabona lokho-ke yona into e-positive. Okuningi asemfise khona sekusele-ke le ukuthi abe yi-victim. Kuba yi-victim yikho lokho kumthandeni kumbonisa kubantu-ke bemthande kangaka, because abantu bayazwelana nomuntu ongathi uyasukelwa izinto kuye, uyavalelwa, solo umcineko, usolo Ngelovi, usole ukhozi ngengoma yonyaka, usole wonke umuntu, yabo. So iyona into kwesiminofu sekumele uyenzeke esele ukuthi wena yiba i-victim manje, so that-ke uzobamba ushuni walo-ke igcokama, usukungenile usuphelele, futhi nama-rejection ayokuthanda kusupport kakhulu, futhi uyobuya nemncintiswane, bese-ke umthandeni edlulisa i-torch kuwo ukuthi-ke officially i-torch yadlulisa kuwo, ngoba yena vele uMaskandi usi-achieve okuningi. Wena uhambe ey'nyathweni zakhe, kuyabonakala ukuthi hayi i-torch uyidlulisa kuwo. Ihamba kahle le project bafowethu, ihamba kahle ngempela, sale kahle, siyobona okuzayo. Angisanikwa nemithuba kanye bafowethu kodwa nje umcimbi kaMaskandi ngengidlale nje bafowethu nami kahle njengezinye ingane. Yini kanti lena engayenzayo? Ngihlale 2 hours. Ngiyakhumbula ukuthi ngihlale 2 hours emotweni. Late ngo 15 minutes kuya 20 minutes. Ngifike ngo 7:30. Esikhathini bonikwe sona. Esikhathini benginikwe sona bekufanele ngiperforme ngo 7:15. Yeah. Ngafika mina ngo 7:30. Bahamba uMasondo banegotiate i-hour. Kuhlangana nemhlangano bebuye uMasondo ethi idoda bathi basayilungisa lento. Kwaze waphela i-hour. Into eziyangipha emotweni